Greetings to you all. This is Umkholodla Ngonyezi impande eGawulezizweni. So namhlanje ngithi angibingelele nje kakhulu kwizalukazi namakhehla lapha ekhaya. Indaba ithi kunomuntu manje ofila disconnected spiritually kodwa manje akazi usikwenze njani. So into engayicacisa la ukuthi mhlawumbe sinesikhathi eside kakhulu wenza izinto zesithunywa ezedlozi kodwa manje awuyiboni impumelelo uma endaweni eyodwa. Yabo, noma mhlambe kuneyinkinga obhekene nazo ekhaya awazi lento usuzixazulula kanjani. Izona zonke izinto ezikuvezelayo ukuthi okwamanje awuzami ngempela ukuthi ube nesikhathi sokuphumula nokuzithola wena uqobo lwakho, ungadidanisi idlozi nesithunywa. Sothi umuntu onedlozi kuphela noma unesithunywa kuphela. Ngesikhathi sike sinikele kakhulu sitshele ukuthi sibhekene kakhulu namadlozi ngoba uzobona uphupha amabhayi, uphupha zonke izinto ezinjalo. Mhlawumbe izinto ezizokunikeza amandla kwabomu omkhulu kodwa umuntu onesithunywa bese lento iyakukhathaza ngoba uyakhuleka, uyathandaza, uhlanganisa izinto ezimbili ngesikhathi esisodwa kodwa nento eyodwa. So kubalekile ngesonke isikhathi ukuthi awuzame ukulandelela kakhulu amaphupho akho, ubone ukuthi uma uguqa uthandaza yini le emandla kakhulu kuwena. Ngicabanga ukuthi uma ungasewenzi kanjalo izinto zezingaba ngcono. So yikona engathi mhlawumbe ngakwenza kwamanje, kungabe ukuthi mhlawumbe awuboni kodwa nje zama ukwenza njalo uzithole mawuguqa phansi, uguqa emsamo wakho lapha ekhaya eseromini noma ngabe ikephi la ukhulekela khona. Uzama ukuthola ukuthi uma umemeza idlozi noma uthi mawukhuleka iziphi izinto eziphakamayo, uyabo, ngoba ingelosi iyasheshela iyivezele. Idlozi liziveza nje ngamaphupho nangenkinga nje empilweni, nangokuguquka kwalo, ukuguquka kwedlozi, ukuphakama kwalo, ukushintsha kwempilo yakho bese izinto ziyaphela ngisho njalo, bese izinto ziyaphela, uyabo. Okushona ukuthi fanele usebenze bese ubuyisela lezi zinto lezi ekade zikhona endleleni, uyabo. Noma phela ngezi zibuye zonke ngoba idlozi sometimes alilamukeli izinto wena okade uyijabulela kakhulu kodwa bese likunikeza izinto elizokwamukelisa wena impilo yakho yonke. Iyona nje kuphela into kumele ukuthi uyenze uma usubona ukuthi you are spiritually disconnected, uyabo. Awusakwazi ukulandelela, usuphelelwa amandla. So izonke izinto ezinjalo. Kwesinye isikhathi uyalithatha idlozi ulivume noma ingelosi uyivume bese wena ungakwazi ukushiya izinto zomhlaba ngoba lezi zinto zomhlaba izona ezibuye ziphazamise, uyabo. Ziningi ukujabula kuningi emhlabeni futhi akupheli kodwa zama nje njengamanje ukuthi ukunake lokho okuphiwe kona, wanake lamandla akuwena and uyazazi nawe, ungayiphikisi because kwesinye isikhathi ukuziphikise zonke izinto enjalo uyaziphikisa, iwona okuyimbangela yeyinkinga noma uzisukhathala noma nedlozi lakho selehla alisuki but manje liyadeda, uyabo. Liyekelele ukuze zonke izinto ezinjalo ngoba manje awunakuqonda emhlabeni ukuthi ngoba bephakeme nje baphakama bafisane bafunani futhi ngawe, iziphi izinto nje abayimisele kakhulu ngawe. So ngiyacela nje ukuthi awube nokuyiqonda lento, konke kuzobhekeleka, yonke into izokwenzeka, angeke uze ngenzeki lutho, kuzokwenzeka. Angazi sometimes phela manje esingabantu abanemimoya usunokubheka ukuthi usibani bani wenza kanje, idlozi elithize ligqoke kanje nani. Wese ushiya lezi zinto wena ombathiswe zona bese ufisa ukuba njengomunye ongaphezulu. Manje idlozi ulifaka lapho lingamele libe khona, ulifaka umqondo ongamele kube kulo mqondo. So iyona yonke nje into enjalo. Zama nje ukuhlala endaweni yakho, uma ukuthi akumele ube nebhayilodi emhlabeni uzohambe iba nalo. Ungaboni ukuthi hayi nami mhlawumbe kufanele ngifake ubuhlalo, akumele kumele ngifake ngoba ingazoqala wanemibuzo kodwa ungatshelwanga. Linda qala ukuthi utshelwe edlozini lakho ukuthi kumele uthole into ethize kodwa manje ngenxa ubona ukuthi hawu ngibhuka ibhayileli red shuthi kufanele ngifane u-red and white, uyabo. Ngimena mhlawumbe idlozi asekhaya mhlawumbe nalo lizothi ukuphakama kanti cha, ungagagameli phezulu. Linda nje into zakho, angeke sibe nezinto ezifanayo, ngeke nje sibe nazo zonke izinto zokuqimbathi, izinto zizohluka, angeke uze kufane. So kubalekile njengamanje ukuthi uqale impilo yakho nje uzenzele izinto zakho,
wamukele into onikezwe yona edlozini. Nesikhali sakho uma ukuthi usiphuphe siyiqhabanga nje liphelele kanjalo. Akube iqhabanga nje, alingabi nemhlobiso. Futhi engathi ungalihlobisa noma lithi ukubukeka, cha. Ngoba lokho akusho lusedlozini. Uqobo lwalo ngoba linjena nje linje. Uyabo? So ziningi izinto ezisiphazamisayo. Bese uba spiritual disconnected. Ungasakwazi ukukhetha noma ukukhonektha kakhulu nabangasekho. So idlozi nje lize ngesihle futhi liyabekezela. Thina emhlabeni manje asisakwazi ukubekezela. Funa izinto zisheshe, ziphakame. Uyabo? Konke nje lokho kumele sikwamukele, sikwenze njengoba kunjalo. And kwezinye izikhathi singabantu abathanda kakhulu ukuhlola kakhulu. Ngisho sungaphupha nje uyohlola, uyobona abantu, uyokwenza zonke izinto ey'njalo. Kunesikhathi sokuhlola, kunesikhathi sokuthi wena nawe uyifune wena uqobo lwakho, ulalele imimoya ehamba nawe. Ngoba nje uyohlola uyobona inyanga kodwa nawe inyanga. Uyabo? Kwesinye isikhathi kubalulekile ukuthi nawe uqale usithole. Uma usubona ukuthi lento ingaphezu kwamandla akho, usungabuza-ke abangaphezulu. Kodwa nje qale nawe phela usithole, ulamukele idlozi lakho, ulinike isikhathi ukuthi nalo lenze umsebenzi. Ungafuni ukuba ngaphezulu, because ingakho sigcine sesithola izinto engamele ukuthi sizenze. Mhlawumbe into ezayo ukuthi uyenze, kodwa manje wena usuyenze manje usugxume kuqala wadlula idlozi. So lindani izinto kuqala ulizwe ithongo lakho ukuthi likholelaphi. Yiphi le ndlela okumele ukuthi uyithathe? Ibaphi abantu okumele uhlangane nabo? Balinde labo bantu labo. Amaphupho akho azozivezela wona. Sometimes into ebuye ukuthi iqhelanise nedlozi lakho, ulalela kakhulu abantu abasondelene nawe, especially umndeni wakho, ozokwehlisela phansi futhi uzubalalele ngempela ukuthi no, wena unalo idlozi. Wena nje into yakho nje imile nje, lento oyenzayo nje ayindawo. Uyabona uzwe lento izingene la enhlizweni yakho ukuthi cha yazini kumele ngiyishiye lento le. Bese idlozi liyama-ke lapho kuma kwedlozi okuma kwezinto nani niyazi. So kubalulekile nje impela ukuthi ulalele wena. Kungabi khona umuntu wesilisa nomuntu wesifazane okutshela ukuthi lento yedlozi nje iyeke. Ayikho right. Yabo? Umuntu ozolokhu egxeka ukuthi uyageza. Uyabona idlozi liyehla-ke lapho umuntu ugeza ngempande, uthanda imithi, uthanda ini, uhlezi ugqume, uhlezi. Yabo umuntu ozokwenza ukuthi ube phansi. Yabo imindeni yakho, i-relationship, whatever nje engasilokhu isondele yenza njalo. Idlozi, yabo lapho idlozi liyehla lapho uyabona kuba phansi. Amandla ayaphela liyale kube ngathi lishabalele. Uyabo? Nawe uzizwe usichayazi ngempela nami sengigquma njalo, sengithandaza kakhulu. Hhayi ngithandaze mhlambe kanye ngosuku. Uyabo? Ngoba phela ubhebi noma ngoba uma noma bani bathi ngiphahle kakhulu or zonke nje izinto ey'njalo. Ningabalaleli, yenzani nje into zabantu abadala. Ningalinge nje nibalalele ngoba nizosithola nisehlathini langempela elimnyama engekwazi ukuthola ngisho indlela yokuphuma. Uyabo? So nje amadlozi ayanithanda, amadlozi ayanisingatha, ayanivikela. Nemali kakhulu ngiyayithanda. Kwesinye isikhathi idlozi nalo liyakhathala njalo noma ufike ufuna imali, ufuna imali, ufuna imali. Engazi awulazi ukuthi ufuna imali, liyazi ukuthi imali uyayidinga. Kodwa ukuze uyithole kunezinto iy'nsebenzo okumele uzenze ukuze lidlozi livule lezi zinto ezavaleka kulona kudala, hhayi kuwena, kulona. Ngoba phela idlozi uma liphakama nawo wonke ama-problems emhlabeni aseke adlula kuwo. So nje kubalulekile nje ukuzama nje manje ukuba consistent kuzo zonke izinto ozama ukuy'mbula noma uzama ukuy'landelela. Qala nje impilo yakho nje uyivuselele, wenze izinto ey'balulekile. Khohlwe abantu, khohlwe nje abantu, khohlwe impilo. Izinto zizozenzakaleka, zizoflowa nje kamnandi kabi, kamnandi nje kabi. Ukuthi mina nje ngiyatatazela kakhulu, tatazela nje kuningi. Wenza into ukuthi elokhu usuyakushiya, uhlaba inkukhu, usayiyeka futhi inkukhu ayikusebenzelanga. Nokungathembi-ke futhi-ke ikona futhi obekunishaya. Anithembi. Lento kumele isuke enhlizweni into uma uyenza, uyenze nangothando nje. Nawe uthi uma usondele emsamidlo zibone ukuthi waze waba ne-confident umntwana wami. Hhayi udinga isibusiso ngempela, uyakudinga nje ukuthi akhanyiselwe ngempela ngoba babona umdladla, umntwana othumekayo. Kumele nifunde ukuthumeka bese niyabekezela, bese ngifunda nokulinda. Ngingazeni ngiyatatazela futhi-ke kunzima kumade umuntu omkhulu ngempela okade nje uphezulu bese usuphansi.
kunzima ukuthi ubekezele, kodwa kusuke kuphoqa futhi ukuthi ubekezele. Ayikho futhi into ezoyenza. Kwamelaphi ngeke akwazi ukushintsha ukuthi ungabekezeli. Kumele ukuthi ubekezele, yabo. Kumele ukuthi ukwenze okufanele ukuthi ukwenze. Khohlwa abantu. Abantu nje bawuhlezi babantu. Wena uze wedwa emhlabeni, wambathwa abantu abadala. Kodwa namhlanje labantu abangibhathile, bangibathe nezinto zabo abay'fisa ngawe ukuthi zibonakale kuwena. Idlozi kumele ukuthi lithanda ukuceba. Kumele liwuvuse lo mcebo kuqala. Ngeke khona seliphose imali nje selifikile ekhaya. Ukuze idlozi liyakutshela ukuthi isikhwama sami sinani, ngiphethe ini, ngihamba nani, lize likuphuphise. Leyo nto idinga ukukhumbula ngoba into ekade yalahleka. Mhlambe 200 years ago idlozi lakho mhlambe leli uthongo likwempethe elala lakudala. So leyo nto leyo cabanga ukuthi ngeke into ukuthi uyivusa manje, ikusebenzele manje. Akuhambi kanjalo. Mhlambe it can take mhlambe 5 months, 3 months kuyale mhlambe a year. Ingakho abantu amathwasa athwasa mhlambe iy'nyanga, umnyaka, uyabona ngoba ilezi yikhwama zombuso namandla okwelapha. Kufanele aphakanyiswe, kufanele abantu bagezwe zonke, nawe ugezeke uqobo lwakho ngoba phela nawe uyaphila emhlabeni, uphilile emhlabeni, uyabo, uphilile nje emhlabeni. Iyona nje lento ukuthi zama ngayo indlela njengamanje ukuthi usithole, usifune konke kwakho kuzonjani, kuzoqhakaza. Bayede. Idlozi nje into engayisho lidinga umuntu onokubekezela, futhi ozokwazi ukwamukela okuzofika okulethwa idlozi. Ngoba idlozi lona elazi kusasa impilo yakho. uNkulunkulu nje abantu abadala ubalethe kuwe ngesizathu, futhi nawe uyazi ukuthi indaba ebambulile kuwe. Amukelana amadlozi enu. Lamukele nje idlozi lakho lapha ekhaya ukuze lento oyifisayo izohlala. Idlozi aliphuci uma wenza into efanele, ulilalela futhi kumele lilalele. Kengani bengishayo yini ukulalela. Nokulalela nje ikona okube kunishaye. Zilani nje, thandazani, gezani, hlanzeke. Umuntu akahlanzeke nje ekhaya, ageze, asuse nje amathunzi usuku nje nosuku kube khona into oyenzayo. So manje uma ungenzi lutho yini ngempela uyithembile, uyithembeni ngempela? Kumele nje ukuthi njani uhlezi uhlanzekile, idlozi lakho ligeze. Ukunje ube isibane ezimhlophe nje, ukuxhumana nokukhanya ngoba uyabona ukuthi manje izinto azenzeki. Ukumise nje izibane eziwu-6 nje ezimhlophe, ukhuleke nje phezu kwazo nje isonto lonke nje, ucele idlozi lakho, wenze isiwashi, ugeze, uthole iy'mpande zakho ey'julile, iy'mpande ey'julile, hhayi iy'mpandana nje, iy'mpande. Thothe ebhakedeni lodwa kukhona iy'mpande eziwu-30 ezilwa nani, nesitha noma nemimoya noma esizophakamisani inhlanhla yakho neyamadlozi. So nje zama ngayo indlela ukuthi into yakho uyenzisise, khuleka. Noma ungabe uthi usebenzisa isibane esisodwa kodwa uzame zibe ningi izibane, uphakamisa amandla. Unizile nokudla, uzile nje, uzile umhlaba, awuzileli ukudla kuphela kodwa uzila nomhlaba ukuthi angiphumeli ngaphandle. Khuluma nje, ngiyakugwema nokuhleba nazonke izinto enjalo. Ungenzi izinto ezizocasula abantu abadala. Zama nje ukuqhela kakhulu ebantwini, ube wedwa. Ingakho sometimes abantu basanihlala bodwa, umuntu azibuza ukuthi hawu ngihlala mhlambe nesithunywa yini, kwenzakalani, futhi ngiyakuphupha, ngipupha amanzi, ngipupha impapha, ngipupha ini, kodwa akwazi emphumeni, uyabo. Okusho ukuthi awuyivakashele nje, uyothola uthole amandla, uthole nje inhlanzeko nje, uthole leli dlozi lakho elikuphuphisayo. Ngoba phela lokuphupha le mpophomolo uphupha lamanzi, yingoba vele idlozi lakho lilapho namandla akha lapho, okumele ukuthi ukuhambe nje uyongena nje kuwona amanzi, ukhuleke nje, khuleke nje, uzobona nawe ukuthi cha, yazi mengibuyile kade ngempophomeni kube khona i-change emzimbeni wami. There's a lot of difference between me before ngiye khona, but manje after izinto ziyaflow. So nje enzani kanjalo, enzani kanjalo. Landelela wena into umuntu olakethi isimo sami asiphakami kodwa ngiyasiphupha, ngiphupha ngikhuleka, ngiphupha ngisandaza, angazi ngizokwenza njani. Mina umuntu nje osho kanjalo nje uvela angithela amandla. Idlozi likhuluma nawe ngamaphupho, liyakutshela ukuthi enzeni, awukwenzi lokho, uyabo. Zama phela nawe nje ubuze nemibuzo emadlozini. Into uma ungayiqondi, kuqa phansi ekuseni uma ukade uphuphile, ulibuze idlozi lakho ukuthi kuchaza uthini, why kumele uye emanzini, uyabo.
Zama nje ukuba nama-questions edlozini. Khona izinto nje zizoba easy ngempela. Kube ngazi manje ulahliwe phela manje kube ngazi umuntu manje idlozi usejele. Awukho ejele edlozini, usekukhanyeni. Ukuthi phela lifuna ukuthi kwenzeke ini? Intando yalo, hhayi intando yakho. Hhayi nje intando yakho. Okwakho. Okumele nje nani. Abantu kunalento abanga-understand isithunyweni ukuthi if you are spiritual and you have light, you will be protected as well. You have been given power. So la mandla kuwe kumele wadedele. How? Is to serve. Ujabulisa abantu abadala. Like for example, ufuna ukuphakamisa isimo sakho siphakame. Mengena umuntu okhuluma nenkinga, mkhulekele. Khuluma ukuphila kuyena. Muthandazise. Bemeza amadlozi akho ngoba uyazi uyaphupha. Ucele nangumntwana efika la ekhaya ekanje. Mani umvulele. Uwenze isiwasho, ngiyazi awukazi usenze isiwasho, kodwa usenze. Leyo nto iphakamisa isithunywa. Ugeze njalo nje ngezinto ezizoletha ukukhanya, ezizosusa nje noma ngabe yini oyinyathele, noma ngabe yini inamathele engcolile. Ukuqhele nje ezintweni eziningi ezingekho right. Idlozi nje liyaphakama nje, umoya kaNkulunkulu uyakumbatha if wena uwembethe nawo ngoba uyenza nawe ukukhanya. Nangomuntu ulimele akazi hlanganisa ucabanga ukuthi yini engasimsiza. Cele emadlozini akho ukuthi lentana makaphole isilonda aphile. Yabo, mhlawumbe umgeze ngosawoti liyasizeni. Lokho is to serve. Yabo. Umuntu akazi aye esontweni kodwa wena uyasonta. Unesithunywa. Ngokomkhulume nawe umcele sami senkonzweni. Lokho ukuphakamisa isithunywa sakho. Ngoba manje usuhamba nalo mntwana nesontweni mase usubuye uvele uphuphe ukhonjisa izinto ngaye. Usuyakwazi ukumlapha futhi again. Uye enkonzweni wathola isibusiso. Usiyabuya wena usamphuphela. Ngakusasa usunekhambi lokumlapha spiritually. So ngiyacela nje emakhosini ukuthi zonke izinto kumele zenzeke, mazenzeke. Landelelani imimoya. If you are very spiritually disconnected today, into kumele ukuthi uyenze ukuthi ukhohlwe umhlaba, ulalele idlozi lakho, uzinikele futhi kulona. Ukwazi futhi ukuthi umbethwe yini na. Ungahlanganisi izinto engahlangani. Mona isithunywa, landelela isithunywa. Bona okubili wenze kokubili. Ungakazi ukwenze kuqala phela. Akuhlangane nabantu abanemimoya emihle. Ucele nje ama-advice. Ubuze, fundani nokubuza. Hayi ngoba nakho usuyohlola, awukubuze nje. Yabo. Ungabe usuchaza wonke amaphupho akoba phela niyaziveza ebantwini. Buza nje into uthi hayi, ucela ukubuza iphupho isembazo. Ukhuleka ngaso. Kula maphupho khona amaphupho uthanda wabuza kakhulu kubantu. Uphupha imali, kusho ukuthi uphupha imali. Kusho ukuthi manje ungena ngaphansi kwamanzi. Phela shuthi wena usuyaqhamisa ukuthi wena uhamba nenkosazana. So leyo muntu sosinakaza iphupho yami nenkosazana. Manje sekuzwezani sokuzuvuma wona. Yabo. Anqane ngisho ukuchazela ukuthi kashe kusho ukuthini lokho. Kunaphupho engamele niwachaze. Yabo. Angimele nje niwachaze. Uphuphe engihle namabhubesi. Yabo. Kunaphupho nje engamele niwachaze. Amanye nje ayazichaza wona indlela thizeni. Engase ungabuza mhlawumbe nomuntu osezenze zonke lezi zinto. Wena unobukhosi. Uyabo, umazi lo muntu onobukhosi angeke nje angimonazele. Bengimbuza ngamaphubesi engiwaphuphayo. Uzokutshela ubukhosi lo. Indlondlo lezo. Yabo. So nje amakhehla nje akwesingethe. Buza namaphupha amele niwabuze. Ngiyacela ke lapha ekhaya uzame nje. Cela nje ukuthi ke nenze nje zonke lezo zinto lezo nilandelele. Ningapheli amandla. Idlozi lizobuyela kuwena, isithunywa sizobuyela kuwena. Konke okuhle kuzokhanya. Ngiyabonga ke. Bye.